Hawu mngani waphi mngani wakho ama-chips? Ama-chips khona umuntu engizomupha wona. Engabe uyawadla ama-chips wena ufuna ukuphisana ngawo. Hawu usukhohliwe yini mngani? Ngikhohlwe ini? Ukuthi Father's Day. Pho manje? Uthi sithe asenze noma yini ezenze ubaba wethu bejabule. Mina ubaba ngizomupha naka ama-snacks mese ngithi happy Father's Day. Wena kho uzomenzelani? Owami ubaba. Awusuzobuya mntanami. Belunjani usuku lakho esikoleni? Hawu. Ye wena ngikhuluma nawe woza lapha. Kwenze njani? Uright? Kuyafana namama uzongithethisa noma ungishaya uma ngikhuluma nawe. Hawu Nonhle. Uyazi nje ukuthi ungakhuluma nanoma yini nami. Ngeke ngize ngikwenze lutho mina. Namhlanje i-Father's Day, kuthiwa esikoleni nasenzele obaba bethu noma yini ezobajabulisa. Okungiphatha kabi mama ukuthi ubaba yena angimazi, kodwa uma ngibuza njalo ngihlezi ungishaya ungithethisa. Kumele ukwazi mntanami ukuthi yimina ubaba wakho, yimina uma wakho. Lokho kumele ukwenzele ubaba wakho mina ngizokwenzela. Ngiyakwazi lokho futhi ngiyabonga, kodwa nami ngiyamdinga ubaba. Akuzona zonke izinto ezidinga wena mama. Yabona-ke manje, ingazishaya nikhalisane. Ngicela uhambe endlini, uthathe ukudla kwakho efrijini udle. Hey mama, ubani ubaba? Hey mama, ubani ubaba? Hey mama, ubani ubaba? Mina maso wami ubaba. Mina maso wami ubaba. Hawu, ehe, bhuti omdala. Hayi, kuhamba kahle, kunjani kwena? Manje awusasho ngani ukuthi uyaphuma namhlanje ejele? Bengeke ngize ngisho. Ngo ngiyafuna ukutshela abantu, ngitshela udadewethu. Dadewethu sotshela wonke umhlaba lo ukuthi ngiphumile. Manje Hayi, bhuti omdala, okubalulekile yikho ukuthi ugcine uphumile ngeparoli. Kunini kwakuthiwa uzophuma sekuze kwaphela unyaka manje? Hey. Okubalulekile yikho khona lokho nje ukuthi ngigcine ngiphumile. Yabona-ke into sekumele ungitshene yona njengamanje yikho ukuthi ungazise nje yonke into mayelana nempilo yangaphakathi. Ukuthi nje kumele ukwazi mfowethu. Akusiyo indawo yokuhlala abantu leya. Isihogo nje uqobo lwaso. Uthini ngempela? Ayi ijele. Ngiyakuzwa-ke uma usho kanje, uma usho kanjalo mfowethu. Kodwa kubalulekile yikho ukuthi sesizoba nawe la ngaphandle. Ya, hayi. Hayi bo, nanguphalakho mntakamama. Awusashona ukuthi usuyaphuma mntakamama. Aziza surprise nje. Yazi uzongiqulekisa bhuti. Ubungasho ngani ukuthi uyaphuma? Ake singene endlini ngikuphakele ukudla, udle ukudla kwangempela. Hayi la masimba ade wadla ejele. Kanti ngiqada dadewethu. Angizizwa ngathi ngizile kwamanje. Hayi bhuti, angiwuthathi nje uno. Cela singene endlini sihambe siyoxoxa. Angifuni sixoxe nakuphambi kwale ngane le. Hayi-ke, ikhona kodwa ingane engathi Hey hey, kahlana ngane asihambe bhuti. Usho njalo ke asingene. Nonhle, Ma, awuze ngapha ngani sikhulume. Mntanami, ngeke uzo understand ukuthi indaba ngingafuni ukukhuluma igama likababa wakho. Futhi ukuba uyazi ngabe kwawena nje awufuni angene empilweni yakho. Kahle kahle nje awumdingi ngoba mina ayikho into engeke ngize ngikwenzele yona. Ngoba uyangazisa ngayo ukuthi ingane ngingafuni ngixhumane naye. Nonhle, ngicela ukuthi uvele uthule ngoba awazi ukuthi uzothini. Hamba uyowasha leyo uniform leyo bese uyahamba uyodlala. Nonhle ngicela usheshe ubuye ungalenzi iphutha ilanga lingakashoni. Bonga khona nje ukuthi umuntu aphume ephila lapha. Hayi. Laphana ke gwaza umuntu phambi kwakho ubuka kanje kuthiwa kuphakanywa ngayo. Yebo. Eh baby. Akusiyona ke. Kuyenzeka osukwini uthola ukuthi namhlanje kufa umuntu. Khona namhlanje uzophinde kufe omunye futhi nje. Indaba yalapha nayo ngeke. Bekunjani nje impilo kodwa ekhaya sengingasekho ngihlelile. Mntakababa, kulo 13 years waboshwa. Isimo siphindanga sahamba kahle la ekhaya. Uyakhumbula ukuthi wawushiyela imali yokuthi siyisebenzise wayilungekho ukuze sokwazi ukuzondla ngayo. Kwavele kwagula umama, kwaphoqa leyo mali ukuthi siyisebenzise yonke kodokotela. Emva kokudlula kwamama emhlabeni, isimo asiphindanga-ke saba sihle la ekhaya bhuti. Kwaphoqeleka ukuthi ngithole umsebenzi ukuze solala sidlile nathi la ekhaya, sipatanise kuyo yona lawa amasenti angekho. Nondumiso-ke naye wagcina eqedile isikole epatanisa kanzima. Ngiyakuzwa mntama. Ngiyaxolisa nami ukuthi gcine ngishiya kulo lonke lolu sizo mngani. Kodwa-ke nami ngiyiphathe kahle lapha. Baze banginika neparole nakho sengikhona isikhathi uba singakashaya isikhathi sokuthi ngiphume. Kodwa hhayi sengikhona manje. Ngilokhu ngicabanga nje ngile ngaphakathi ukuthi heyi usize ngangishiya kulo nikulo ngapha ngaphandle. Kuyoba njani? Ngicabanga nale ngane belokhu ngitshela ngayo nithi iyakhuleka amacebe khulu. Ngilangazelele ukuyibona uyazi. Ingane iphilile bhuti. Iwumqemane futhi. Isitufuza nje esihle esincane esingaphaphile. Emva kokuthi uMacebekhulu abelethe, wanqaba ukuthi sisondele eduze kwengane ngoba wathi simvusela amanxeba. Kwaba sekuphoqa ukuthi asihoxe thina. Kodwa ngiyacabanga ngoba usuphumile senizoxazulula kahle iy'nkinga zenu. Hey, sizozama khona noma kungeke siyo phela into ezoxazululeka ngokushesha nje. Hey. Ake ngiphume sisi, ngifuna ukuyobheka uNemenite ongcono lapha esitolo kuleli nyawo kulenabantu. Hayi, phuma mntakamama, ukushawa umoya kunini uvaleleke lapha esitolo. Hey, ubhuti Nkosi yami. Amanda, yazi ngifuna ukutshela iqiniso namhlanje. Yini mngani? Baba ongizala angimazi, angazi nanokuthi unjani, angikaze ngizwe kukhulunywa ngaye. Njalo uma ngimbuza ngobaba umama, uvele adinwe angishaye. Ngicabanga ukuthi ubaba akafuni into ezongihlanganisa nami. Yingakho umama uma ngimbuza angithethise angishaye. Lapho kukhona ezinye izathu ezenza ubaba wakhe engabe njengamanje. Kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe uzombona. Musa impahla lapha imbuzi injani yafuyeka? Hayi imbuzi emva kokuthi nje wahamba zavele zaphela zonke. So nje kuyabheda. Izwe lihle nje fana ngabe khona phela. Man. Bhuti omdala. Yabo. Iyona ingane amaCebekhulu leya. Le ngale yangemuva. Igama layo bayibiza ngoNonhle. Wenonhle. Kunjani ntombazane yami? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uyaphila mama ekhaya? Yebo, uyaphila. Kuhle uma kunjalo. Ngijabula ukukubona okokuqala empilweni yami. Wathi mama singayithathi izinto kubanye abantu asingabazi. Hawu. Kanti-ke angisiye nje umuntu nje kuwe. Ngubaba wakho. Senasipho sakho sokuqala ngezivela kubaba wakho. Uma uthi ungubaba wami, yingani umama engazongitsheli ngawe? Khululeka mntanami. Usazokutshela ngakho. Ngikhona. Futhi ngisazoba khona for wena. Ngiyakuthanda yezo. Sodela. Ma, awubheke ngiphetheni. Yayibona ungane isuse kuleyo mali. Ngithathe kubaba. Ubaba ubani loyo? Yini omunye ubaba behamba noNdumiso akaqwabe wathi ngubaba wami. Ubehamba noNdumiso Qwabe? Yebo, behamba naye. Yenzeka kanjani ngempela le nto? Uphume kanjani lo muntu ejele ungakapheli u-25 years? Uyangidedela lo. Kuyo yonke into angidlulise kuyona, usecabanga ukuthi usezofika nje ezoba ubaba enganeni yami. Emva kweminyaka emingaka, angimdingi enganeni yami, ngeke. Isikhule kabi ingane ngikhulise kuna-13 years manje, ngeke nje. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Hayibo wazovuka lo mntakama. Ngiyakubona-ke kwalohle naye ngoba ngithi uya-assista lapha esikoleni-ke futhi nami ngiyasebenza. Hawu, dadewethu, ujwayele nje. Uyabona nje le jele. Shawuke mina kudala sekuvukiwe. Sesiyosilungisela siyodla ngoba usegezini. Kuzomele ujwayeleke bhuti. Phela usungaphandle manje izinto usuzozenza ngesikhathi sakho manje. Hayi, kanti wena dadewethu ngibuka nje ukuthi phela kuzojwayeleka ngeke manje ngijwayele nje ade ngiphuma nje izolo. Sengi-rush ngokudla mina. Into sekumele ngenze ukuthi ngifike ngifake iy'cathulo ngala mase ngiyahamba. Isizobonana-ke nezwa. Yazi angilalanga kahle izolo. Ngicabanga indaba yengane yami. Ngathi kungcono ngingakayiboni impela emva kokuba ngibona yona. Hhayi. Yabo njengoba ngihleli nawe la mfethu. Ngiyacabanga nje ukuthi ngihambe ngiyibona ngaphambi kokuba ngiye esikoleni. Ngiyabona ngathi ngifike kahle kuyila esimdingi baba wami. Ngiyakuzwa mntakama. Ukuze kodwa yonke into ihambe kahle, kuyiso elihle ukuthi uhambe uyobonana noMacebekhulu. UMacebekhulu? Ngiyacabanga ukuthi angakuthokozela ukumbona emva sonke lesi simo lezinkinga ngifaka kuzona. Ungaphinde usondele eduze kwaloya baba umnikeze imali izolo, yezwa? Akalungile. Ngoba uzolokhu uqhubeka ukuzwana naye uzokulimaza. Ngiyakuthembisa ngingasaphindela. Okay-ke sithandwa sami uhambe kahle-ke. Uma ngabe nje okuzayo uma ekunikeza imali ungavumi yazi, ngoba uma eqhubeka ekunikeza imali uzozaza kulimaza. Uyezwa? Hamba kahle-ke sibutubutu sami, ngikuthanda uyezwa? Hamba-ke sisi. Bye bye. Sawubona mntanami. Mntanami. Yebo. Uyaphila kodwa sithandwa sami? Umama ungitshelile ngawe ukuthi wena usubaba wami ngikhohlakele kabi. Uma ngisondela eduze kwakho ngizongenzakalisa, ngcohlukane nami. Cha. Nginguyihlo mntanami. Ngicela ukuthi ukukholwe lokho. Futhi bengicela ungamukele njengobaba wakho. Uma ubaba wami ubukuphi sonke lesi sikhathi? Cha, akukho kanjalo. Buka wazi ukuthi uthini. Ngicela uye kuzenza ubaba wami, hambe kahle. Umacele khulu. Inkinga ke le. Umacele khulu seyidunga umqondo lengane ukuthi ngizonde. Mina ngithola indlela yokuyilungisa le nto masinyane. Yazi iyangixaka ke le nto. Iyangixaka ingane lena. Yini ngoba phela izolo ibi right, ibikhombisa ukuthi iyangilalela manje sengiphendula nje sakhombisa ukuthi ngubaba wayo. Yini kwenzakalani? Macebe khulu sifaka umqondo obhedayo. Yes. Ngizokwenza kanjani makanjeni? Oh, Noma ngihambe ngiyombona noMacebekhulu. Ngikhulume naye. Phela ngiyidinga ingane yami, ngiyadinga igazi lami leli, kufanele ibuye kimi. Sikhulile manje. Naye futhi ngiyazi lapha khona ngidinga ngempela njengoba wayo. Hayibo, ufunani lana wena? Imicondo yakho iphoswa yini la? Kanti angizile kabi. Ngizocela uxolo ngalokho kwenzeka manje. Uxolo, uyolutholela eBosch. Ngicela ungiphumele la ekhaya. Ngicela nje ungiphumele. Kwakhona nje ukuthi uphume kanjani ejele 25 years ungakapheli, angazi. Ngicela wehlise umoya. Sengiphumile ejele. Bangikhiphe ngeparoli. Ngibuka ngathi ngishintshile, angisafani nendlela engafika ngayo. Ngizele uzocela uxolo lapho silungise amaphutha. Angizelanga ngizokuvusela amanxeba. Angahlala kanjani amanxeba engavuki? Engahlala kanjani impela engavuki? Uyawazi ubuhlungu engadlula kubona mina. Uma mama ngiyena ngisele naye lapha emhlabeni washona ngenxa yokuthi wakhuphukela ushukela wamelwa inhliziyo. Ukuba uzange wenze lento ayenza wena ngamama uyaphila la emhlabeni. Ngaphatheka kabuhlungu ngaphakathi ngizokhiya isenzo sami senza umonakalo ongaka ya. Nami ngiyisola ngazi ukuthi angingenwe yini ngize ngizobulwana nje yani. Ngabe ngcono ukuba isola ngesikhathi ungakayenzi lento wayenza. Ngabe sikhuluma into ezwakalayo. Ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi ungimamele. Yabo ngoba ngenza la. Ngikhombisa ukuzehlisa nokuyisola ngesenzo engasenzayo. Bengifuna ukuthi izinto ngizame ukulungiswa ngokwesiko. Nengane futhi iyadinga ukuthi ithole ubaba wayo. Lalela, cela uhlukane phansi nengane yami. Ngoba nakho isindalo wena usufika ufuna ukuzoba ubaba wayo. Khona ukuthi ngakhulela bewazi. Lokho kusho ukuthi nale ngane ungafuni ukuba ubaba wayo. Ngiyacabanga ukuthi iyohlezi isikhumbuzo salento eyenzeka. Wafika umbiko kimi ngile ngaphakathi. Ukuthi senzoba ubaba. Ukuthi le ngane yakhandeka kanjani? Akusho lutho lokho. Okubalulekile ukuthi igazi lami. Yazini, khohlwa into engeke iziyenzeke leyo. Cela ungiphumele. Kodwa kumele uwazi, le ngane iyadinga igazi layo. Futhi le ngane iyamdinga ubaba wayo ngiyibonile. Into ezobe iyenzeka kanje izokuzonda le ngane. Izonda incishe ithuba lokukhuliswa ubaba wayo. Selivele. Sale kahle. Mina ngimazi wami ubaba. Mina ngimazi wami ubaba. Mina ngimazi wami ubaba. Mina ngimazi wami ubaba. Hawu mngani, wagcina ngitshelanga phela ukuthi yaphelelaphi indaba yomntotho babakho. Ngathi ngifike ekhaya mama wathi yena loya baba kusiyo ubaba wami futhi uzongilimaza ukhohlakele kabi. Akusiyena babakho kanjani kodwa loya muntu azakupha ngisho 50 rand pho. Ngathi nje ngifike ekhaya ngisaqhoshwa ngo-50 rand mama wangithethisa wathi yena akusiyo ubaba wami futhi ngingasondeli eduze kwakhe. Hawu mngani, kwaze kabuhlungu ukuzwa lokho. Asithembe uzogcina umtholeli babakho. Selingilahlekele mina ithemba mina. Shuthi ngeke ngisaphinde ngimbone wami baba ngiyoze ngiyongena egodini. Hawu mngani, ungasho njalo. Aw, sisinobonga, uright? Yeah, ngi-right boy boy. Hey, nawu umuntu esengibiza ngo-boy boy. Manje sithini ngiyandlula lapha endlini kabhuti uFalakhe. Angimfici sithini ubheke phi? Hayibo, ngifike ngekho ngisho ukuba bikho yazi la ekhaya. Angazi yazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Umane nje wabuya izolo kuyoshaya umoya ey'tolo, wabuya wayivalela ekamerweni lakhe. Zithini vele? Yazi akukho okwenzakele engathi mina ngingamphatha kabi. Sekuyikho nje ukuthi ngaleso sikhathi sihambile eshaya umoya, sidibane nengane kaMacebekhulu, lena okungeyakhe-ke. Ube seyipha no-50 rand. Oh, hayi. Kusho ukuthi phela uhlaziya ukuthi uzomelana kanjani nobudlelwane bakhe nengane. Kodwa ngiyathemba-ke phela ukuthi izinto bazoyilungisa. Igcine ingane isibuyiza ekhaya ngoba phela iyigazi lala ekhaya leyo ngane. Kuyoba yiselihle lona lelo ukuthi ingane igcine ibuyile ize la ekhaya. Hayibo, mntakababa, waphoxokala nje sewufeba manje. Eish, vele yonke khona. Sithini? Bengithi ngiyozama ukubona unina walengane. Eish, ngifuna ukuthi sikhulumisane phela ngixolise ngizehlise ngokwenzeka. Hayi kodwa hayi. Uyakhala ngesimo ngamdlulisa kuso kuhlukumezekeni kwakhe. Ngobuza ukhala nanokuthi wagcina edlulele umama wakhe ngaso lesi simo sami. Ngiyakuzwa mntakababa. Kuzomele umnikeze isikhathi amukele ukuthi usukhona. Hlezi abhodle akuxolele. Eish, ngiyabona nje. Okubi nosokungidina kakhulu ngalento. Yazi usevele wayingi shi inzondo kule ngane. Ngoba kade ngikutshela ukuthi ngizoya ekuseni ngiyibona ngiyini. Ngafika ingane yangikhwela phezulu. Ize yakhipha namagama kodwa ngisiyi kwayo. Hayi kwakubi leyangane ngazi ngathi imfundiso kama wayo nje leyangane. Fana nje naye ngoba wayejina naye. Ehlisa umoya phela umntakababa. Yazi uvumela ingane yami yazayo nofalakhe ukufaka ingane yami umqondo umdlwembe nje. Yiziphi nje ngempela ifundise iphilayo engafaka ufalakhe enganeni yami? Eish, kodwa yena unephuzu mayithi kumele ngiyazise ingane ngayo futhi iyadinga mazi njengobaba wayo. Yona izongizonda ngempela futhi ukuthi ngimncishile ithuba yokuthi ithole uthando lukababa wayo selivele. Eish. Sawubona mama. Oh, unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uhambe kahle esikoleni? Eh. Okay, ngiyabonga. Awuze nesitulo sakho uzohlala ngakho into efuna sixoxe. Mama yini? Kunjani awukho right namhlanje? Angikho right sisi, kuzomele sikhulume. Sikhulume ngani? Khuluma phela. Mayelana nobaba wakho, usafuna ukuthi ukumazi? Yebo, ngiyafisa ukumazi. Ngikhumbula loya baba wakuphi imali? Lo wathi ubaba wami engayena. Cela ungixolele sisi ngalokho engakusho ngaleli langa. Nami ngangidiniwe. Kodwa loya baba loya ugama lakhe uFalakhe waqaba, uyena ubaba wakho. Hawu ma, wathi nje akusiyo ubaba wami. Ngangidiniwe ngane yami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngangenziwe inzondo enganginayo ngayo futhi namanje ngisenayo. Njengoba ubona nje ngihlezi ngibhoka ngolaka ngithethe uma ngabe ungibuza ngobaba wakho. Inhliziyo yami angiboni ukuthi isayakwazi ngixolela ngale nto ayenza kimi. Hawu ma, kanti wenzani? Eminyakeni ewu-13 eyedlule wayengishela futhi nami ngangimthanda ukuthi nje ngangisazulisa nami ukuthi ngize ngimqome. Ukuthi wabe sedudana nabangani ababi abamshintsha umqondo bamenza ukuthi ezigcine senza izinto ey'ngalungile. Izona lezo zinto azenza ey'bhedayo ezenza ukuthi igcina sevela wena emhlabeni. Namanje angiqondi ukuthi kwenzakalani ukuthi ngize ngifikelane. Ubaba khondlwe ukuze kuzalwe wena. Njengoba ungamboni nje wayesejele. Leyo nto-ke yenza ukuthi njengoba uma uhlezi ungibuza ngobaba wakho ikungivusela ubuhlungu enhliziyweni. Yikho inhliziyo yami ivele ihluthuke. Hawu ma, kanti wangaqondile ukuthi ube nengane. Njengoba wadlengulwa, uma ungibheka shuthi ukhumbula lolu suku wadlengulwa ngalo. Ekhiphe lo mcabango ekhanda lakho. Wena uyigugu kimi futhi ngiyakuthanda. Ayikho into eyigugu kimi emhlabeni edlula wena. Ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Nobaba wakho futhi ngiyathemba ukuthi uyakuthanda, ingakho ezama ukuyisondeza kuwe. Njalo nje mntanami, kodwa uhlale wazi ukuthi thina siyakuthanda. Ingane zakwethu. Bhuti omdala. Ngicela ngibonise ingenenziwa kanjani. Yini manje mntakababa? Ngiyazi ngenza iphutha bafowethu ngokuthi kwenzeke lesi simo esenzeka kuMacebekhulu. Sibonge nje namandla kaNkulunkulu ukuthi azangayikhiphi lengane ayigcine. Manje angazi, bengicela ningisize. Angazi ngenza kanjani, ngiyimise kanjani le nto ukuze ngikwazi ukugcina ngizuze igazi lami, ngoba phela ngiyifuna leya ngane kimi. Nayo iyangidinga ubaba wayo leya ngane. Ikhulile manje ingane ukuthi ngathiwa ayimazi, ayihlali nayo. Noma hhayi kukho ekutholayo ukuwusizo ubaba wayo. Hhayi. Yabo bhuti omdala, ngokubuka kwami lento le ijule kakhulu. So okwamanje angeke ngisho ukuthi nginesisombululo esithize, kodwa ukumnika isikhathi nokuthi izinto uyibone ukuthi zenzeka kanjani, ngibona ngathi kuzoyixazulula yabo. Because ezinye zey'nkinga ayidingi ukuthi uze uyixazulule wena mathupha. Isikhathi nje sisodwa, ngokuqhubeka kwesikhathi ziyayixazululekela, uzobona wena. Uqinisile uMbeni mntakababa. Asimnikezeni isikhathi. Yonke into izolunga. Asethembe nje. Asethembe. Kwenzenjani Londla? Kwenzenjani sisi? Ngiyakuthanda kakhulu sisi, yazi. Futhi ubalulekile, uyigugu kimi. Ngaphandle kwakho ngisibona isizathu sokuphila. Anginababa, anginamama. Iy'ngane zakwethu zadliwa iy'ntaba zaseGoli. So anginamngani ngaphandle kwakho. So ngicela uzizwe ubalulekile kimi. Akukho mina engingikwenzele khona njengomntanami. Sacela ukucela. Noma yini mntanami? Ngicela ubaba ezongivakashela. Ini? Ngifisa ukwazi ngokuphawula kwakhe ngami, futhi ngifisa ukwazi nokuthi uzizwa kanjani ngami. Hayibo, angiyazi-ke yazi le namba. Hello? Sawubona Nokubonga. Yebo, njani? Ngiyaphila, uMacebekhulu lo okhuluma naye ngihloniphile. Oh, ngasho ngalizwi izwi sisi, uyaphilana? Ngiyaphila sisi. Ngifuna nje ngicela ukuthi ungitshenele ufa lakho ukuthi ngicela ukumbona kusasa eze la ekhaya. Kumayelana nani? Ngeke ngikwazi ukusho njengamanje ukuthi kumayelana nani, ngicela ungitshele ufike ekhaya. Hayi, ngiyakuzwa, ngizomazisa sisi. Okay, bye. Okay, sharp. Dala mama. Yapho. Futhi angikucela uMacebekhulu kwakhe kusasa. Ubani? UMacebekhulu mntaka mama. UMacebekhulu ngobheka imayelana nalo leyo nto. Azange ngitsheleke bhuti, kodwa usangitshela ukuthi ufike lapha kwakho kusasa. Noma mhlawumbe usengifunela abantu abazongilimaza ngoba ngeke kuthiwa umayelana nengane. Bhuti, awukuyeke ukutatazela, awuyeke itwetwe. Wena zilungiselele ukuthi kusasa uya khona kwaMacebekhulu. Uzofika uzwe khona ukuthi ufuna ukuthini kuwe. Kodwa nje akuzwakalanga kuyinto embi sase ngifonela. Ukuthi wena awubonanga ukuthi wakhuluma kanjani leya la. Kodwa-ke kulungile mntakababa, ngizobona khona kusasa ukuthi uthini. Okay bhuti, ngisathi uphumula nami kancane. Hayi, awuphumule. Sivuke kuseni njalo siyaphanda, amaphupho azofezeka, angeke sikholwe. Sivuke kuseni njalo siyaphanda, amaphupho azofezeka, angeke sikholwe. Hawu, sanibonani. Ngiyamfaka. Siyaphila njani? Siyaphila. Ngiyathola umyalezo lapho dadewethu ukuthi angibofika ngizobona. UNonhlanhla hle ubefuna ukubona akhulume nami. Kodwa-ke ngimtshele yonke into. Ngikholwa uma ngithi yonke into. Kodwa-ke ngingasala nakho umkhuluma. Ndodakazi. Yebo baba. Kwenzakalani phakathi kwakho nomama kuze kuvele mina? Ngicela ungitshele ukuthi ngiyiphutha nini kuwe. Ungiphinde ungitshele ukuthi uyangithandani. Ngicela ungizwe kahle mntanami. Ngiyasola ngakho kwenzeka phakathi kwami nomumu wakho. Uvele wena. Kodwa bengicela singakhulumi ngakho. Ngicela sikhulume ngalokho. Uyabona emva kobukhohlakali engabenza kumama wakho. Kwaze kwafika ngingaphakathi nje ukuthi ngakushiya usuhleli esinini sami. Kodwa ngoba sengila ngaphandle mntanami, ngiyacela ukuthi ungiphe ithuba ngibambe iqhaza ekukhuleni kwakho. Ngiyakuthanda mntanami, uyigazi lami wena. Ngiyabonga nami futhi nami ngiyakuthanda. Kade ngangifisa ukuba nobaba njengezinye iy'ngane. Awusakhathazeka mntanami, sengikhona yezwa. Yebo. Ngizokwenza noma ngabe yini elingenamandla ami, ngize ngidlulele nangaphezu kwawo. Makuthinta nje elakho igama. Yezwa? Ngiyabonga. Ngiyabona mntanami, uza lapho. Hawu, lathi gudlu gudlu, la udla kanjalo-ke umhlanganiso futhi. Kodwa ufudu ngoba lihamba kancane kanjena Laba ladlula nogwaja, lanqoba. ngeke nje lizonqoba ufudu. Cha ungakholwa mina ngitshela into eyenzeka. Cha ufudu unemilingeko kodwa angeke. Hayi, Letakazi, bengicela ukuthi ngibuye ngikubone ubaba kuvakashele ngelinye ilanga, uyezwa? Yeah. Bye bye, yezwa? Yeah. Sure. Yeah. Hayi, ubuye nangelinye ilanga uhlale naye. Akunankinga, buya noma inini uma ufuna ukuzomvakashela. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Oh, mntama. Hayi babhuti, wasadlula manje. Eish. Yini zinjani? Hawu, bhuti asangixoxe phela ukuthi umacebo ekhulu kanti bekubizeleni. Kodwa akaluthanda ukubuyela umqondo. Hawu, iy'ndaba ezimnandi phela bhuti lezo. Uthini kimi manje? Ngiyile khona lapha. Ahlale kwakuhle nengane omnandi. Eqinisweni bengibizele ukuthi ngizokhanda ibond nengane. Nanokuthi-ke ngathi ngiyazise ukuthi yatholakala kanjani. Sahlala kuhle kodwa ngithe sengihamba yena Macebekhulu loyo isimanga. Bese ngitshela ukuthi noma nini wangifuna ukubuya ngizobona ingane angibofika. Hawu, iy'ndaba ezimnandi phela lezo phakathi kwayo. Libuyile igazi lethu. Sibongeke koMnguni Nkosi yami. Ukhanyile impela emsamo ngethemba nami igazi lami. Hawu. Hayi, anginankinga wesisi. Ake ngingena la kitchen ngibone ukuthi ngitholani. Hayi. Kuyasetshenziswa. Hayi, ahambe phakathi kwayo. Hayi cha. Iy'ndaba ezimnandi phela lezi. He, aziyobuya nini uNdu ngizomxoxela. Yabona ukuhamba kancane wakho uma uthi mama sezithi angifuni ngingadlile. Hawu bengisabambezekile nje lapha esitolo. Ngcono ulethe amakhekhe. Oh lutho ngathenga ngemali yami. Ngcono uthathe nayo imali. Usuyothengela wakho amakhekhe esikoleni uhambe kahle. Hambe kahle. Nawe uyabona ukuthi uyangibambezela. Ngabe kade nje mina ngifika esikoleni. Khona into besangibambezelile mngani. Asambe mngani. Angisakutshelanga mngani. Umama ungixoxelile ngobaba futhi wamema ukuthi eze ezozivakashela. Bekumnandi nje ukuhlala naye. Futhi uthe nomengeza noma yinini ukuthi ezozivakashela. Hayi bo mntama, zikhethani ngawe? Angisakwazi bo. Ikhona nje mfethu indaba. Awusapheli bo kamacebo ekhulu unyaka wonke. Hayi, angithi uhleli nengane. Siyabonda, kumnandi nje. He, Kuyangijabulisa-ke futhi-ke. ingane kuphela bhuti. Ungaba yini enye? Oh, Bhuti uzoba nesmile ebusweni kwenzakalani bhuti? Ngokuthi nje ingane ihle eduze kababa wayo. Le nto ebesiyifuna la ekhaya nawe kade uyifuna. Isiyenzeka manje useyakhala futhi. Hey, hayi kodwa soyicela ivuthiwe bhuti. Ha? Ngicela uphumeke lo mqondwana wakho. Awulutho. Akukho nongale kula kuphela. Hayi kodwa kubuka sengazi ukuthi uMacebekhulu uzogcine umakoti la ekhaya. Uzothula. Ngoba ngizofika phela uyazi. Ngizofika ngidle ngale. Eyi nasekhaya kumnandi, selokhu kwafika ubaba nje kumnandi, umama akasathethi, akasakwati, kumnandi nje. Hawu, ku-right-ke uma kunjalo yazi. Ukuba kuya ngami nje ngabe kade ubaba ebuya ekhaya. Kuyahlekisa nje, kumnandi nje ukuhlala naye. Ungitshela ukuthi happy Father's Day. Hawu mngani, bengingakakhohlwa ukuthi namhlanje Father's Day. Ngakhohlwa kanjani nje kodwa? Hhayi-ke asihlukane sinalokho sibili nje la yazi. Bye bye. Bye bye mngani. Sawubona mncane. Sawubona ndodakazi, unjani? Ngiyaphila. Hhayi, kungcono-ke uma uphila bakithi. Sacela ungicelele ubaba ukuthi eze namhlanje uzongivakashela ngoba kuyi-Father's Day. Hhayi, ngiyakuzwa-ke ndodakazi, ungakhathazeki ngizomtshela yezwa. Yebo. Ndodakazi. Oh, awuthi awubambelana ndodakazi. Thatha nawo 5 rand ufike uyithengele noma uswidi esitoro yezwa. Ngiyabonga. Bye bye ke ndodakazi. Oh. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Cha ngidlule nje ngiyibona. Besihamba lapha somgengane sibaningana sengithi hayi abaqhubeke nendlela yabo. Ngeke ngikwazi ungayiboni ingane yami nonina wayo. Mina ngeke ngathi siyajabula ukubona bakithi. Ngiyabonga bakithi. Nangu naye. Nangu baba. Oh mntanami. Uyaphila? Happy Father's Day. Ah, ngiyabonga yebo baba. Yabonga baba. Ngiyabonga baba, ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda yeso. Yebo. Kakhulu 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 yeso. Yebo. Baba uyayithanda ingane? Yebo. Asijabule. Kufanele phela ngivashile noma. Akukhulutho ngempela? Ngikhulutho. Ngempela? Ngibonga kakhulu. Ngiyakubona kodwa mina. Ngibonani? Na. Khombisa. Nakho. Yini le? Nakho. Mina ngimazi owami ubaba.